Ufunani manje? What do you want? Do you want to continue with both of them? Ngizoyikukatlego. Ngizomfonela ukatlego ngitshela ukuthi angifuni. Yazi pe yabona njengoba sesihlala yeka ke njengoba uniye ukahle mina ngizoyeka wena. Futhi njengoba sokubonakala nje ukuthi wena uyafeba. Ngoba mina ngakutshela ngathi icala lomjolo nje ngilikhuluma nokulikhuluma. Wangithithela iyaphela sisi is over. So mina into engizokutshela yona ngithi hamba Juba. Bayokucutha phambili ngathi bangiphehlela amanzi amnyama ukuthi mayofuna umsebenzi ema-office ukuthi yangena kunuka amasimba ube nesidina nje uyezwa ayikho into yophinda izame yophinda ilunga ngoba injakazi ukuphula inhliziyo. Can I advise you? You don't have to wish bad things for someone. If wena awusamfune muyeke. You don't have to. Ji kushuthi kumele mina ngisale ngihetheka yena aqhubeke nempilo ajabule. No, but if you want to be with her, then fix things. But if you don't want, tell her you don't want without wishing her bad things. Okay, ngiyakuzwa ngicela usifake ezicathulweni zamanje. Currently la ngithi nawo na umuzwe lo muntu axolisa. Akaxolisi. Ngiyaxolisa. Uxolisana ngoba khani uxolisa ngoba sengisho. If bengashongo bengeke uxolisa ngithi. Usile wena, usile how? Ubani usile? Uyosile ni? Usile wena. Usile. Hawu mina ngisile ngoba ngiyaxolisa. Yo. Awuxolisi. Ngiyaxolisa. Out of all people, babe, ngizokwenza uyislima. Baby ngiyasho nje ukuthi asifisi. Uthi Sathani. So even next time uzojola nabanye abantu uthi Sathani. Angeke ngizomnikeza ifoni yami uzobamba ifoni yami anytime angithi manje. But it's not like cheating, you need a phone to cheat Mus. Ngizohlangana naye kanjani? Because ifoni yami izobila. Uzokhuluma nabangani bakho bazokwenzela izinto ezenzayo. Ngathi nabangani bakho they doing the same thing. Anginabangani abaningi ngongane oyi-1. Wena umwani kona awusupport anga cheating yawo. Abasupportana babangitshela ukuthi mina ngime ntchiki yilo uthanda mina ngeta angenza islima. Kanti bobabili bayasebenzisana bangenza islima.